wawungekho ngiqona wawungekho mhla futhi ngihambisa isuitcase awukazi uphoste lutho ngokuthandana kwami noMashezi namhlanje njengoba sekuvela isithombe salona wesifazane obengena umoya kusho ukuthi mhlawumbe ungabe ungadilala ngabe umoya kanjani sokuwena osuphosta qala usuthendisa izithombe usuwenza yonke into le ngoba manje sekukhuluma mina ngivele ngumuntu ongasona isibonelo esihle ngiyochaza kuze kube nento ngichaze nihlanganaphi vele nini hey phumani nje kumina ngiyekene phumani kimi omunye uthi bhuti umafudla nisibonele esihle kithina ninosisi uMashutula manje thina ningayenzi lonto sesizobukela hayi anibukele kwezinye izinto ake nithole noma ezinye izinto noma ngabuka lezi drama lama amandiya lawo onerupha lawo akhuluma isiZulu nakhona kuyathandwana ngeke ungayitholi into eyisibonele esihle makuwukuthi kanti mina nizongichazisa ngisho izinto ezo ngazibhodi mfethu into elula kanjani yenzeke lapho ngiphathe sivakashela ukwazi nje uyenza kusho ukuthi mina ngihlalele la ngihlalele khona nabanewethu nodadewethu ukuthi ngujatshule kumnandi abebe lapha nayo kwamaqumbi bayibonile indaba ebiyenzeka lapho bejatshula kanjani kusho ukuthi udadewethu lona futhi naye angifuni ukumsola mina udadewethu uhleli la kanje esitulweni ukhuluma nabangani bakhe nje lapha akhuluma khona indaba ayikhulumayo ugcine ungekho uma igcina ngakho umuntu uyaxoxa uma esesuka kusho ukuthi uma esephenduka uvela sephendukela kuwe kanti uphenduka sengihleli mina la unyawo lakhe bese lwezinjani lubo mina kanti ukhona lezi intathele ezibolile intathele ngathi intathele ingafana nohlaka production intathele noma zingafana noBhanyazile kanje TV hayi ezinye intathele kukhona intathele eseyicuphe ngecamera lapha zicupha futhi ziyidomo ngoba ushuta exactly lapha nginasisi susa ngala wethu suswa ungadini yabo sikhombe sengivuka ekseni siyatrend yabo naye umntakwethu ngenxa phela isikhwele nayo nokungithanda ngeke ngithi ngiyamsola ngokuthi mhlambe elwa ngendlela alwa ngayo yabo but nje igama lilonke ngicela nehlukanise unyaka niyeke ukwehlukanisa mina nomntakwethu anihlangene nokuthi lapha umuntu obekhona kwamaqumbu ungibonile ukuthi mina bengihamba nobani uyazi futhi ukuthi ngithe uma sengingena etaxini lele besifike ngalo ngahamba nobani yaba so nje phumana kumina vala futhi nawe lento le vala ushuthi manje sephenduka vela sephendukela kuwe ukuthi kubulawa abantu besifazane kubulawela amadoda inkinga yalokho yilento ukuthi niyathula nibophelanisa izinto ngaphakathi imbondelane kwamadoda yabo lento engiyipostile noma lento engiyishoyo engiqinisile yabona mangathiwa imina lo wenzele yalokho zani ngabe linetha mazambane nazi kahle kume yonke into eSouth Africa igenerations ngalelo langa nomkhokha yonke isophe khona ayibuka umuntu just because uMashudula kumele azochaza alande ngisho udadewabo azakhulunyelwe nawo umzalo obhuti bakhe into engenzeki entombeni umuntu obanje lo mhlangano umfazi you understand umuntu obanje lo mhlangano umfazi kodwa ke ngime ngisolwe ngime phambi kwesiphambano uma ngabe ngithi mina ukube mina lo bekunyawo kanje yakwesilisa kathi akangifase ngabe namanje ngisakhuluma South Africa ningiphikise ungabe namanje nimile niyangichazela ukuthi no bengicela ukufakwa kanjani ngakho nje nganza kwethu ngithi cha mina ngizoliveza leli labantu besifazane uma ungeneme noma kunento ongayithandi ikhulume musu kuvumela ucinazelwa ngalendlela yokuthi hey indoda this ayibuzwa kwasha kwacima ebese indoda yenza izinto eziyenhlizweni egcina zikuthathisa izinqumo wrong ngithi mina abantu besifazane ningafi nenkulumo ungafi sidalo nenkulumo mina ngimile kwelokuthi ukube mina lo ngabe ngisho South Africa imile ngabe ngisho ekhaya sengifonela ngo44 so nje ngimile la lento le anganginandaba ukuthi ichaza ithiwani kanjani ibizwa ngani umbuzo wami nje kuze kushuthwe isithombe anginandaba nokwenzeka kwezinto kuze kushuthwe kumayelana nani yini mayelana hayi bebe ngifasa bebecela intokazi ethi angifasa izandla yini ingekho emlenzeni uyifasa noma bebeshonile abesifazana bebekhona lapha emcimbini
No. Ngaba yikho la ukuba ikazi iziqala ukuthi ngibizelwe ingqoqo kuphele 2 weeks, 3 weeks mina ngibizelwe ingqoqo. Hayi no. Kwalabantu ekuthiwa ngazi ngoFebruary banjani ake bethukuma. No Empela ekhaya sengqoqweni la kubizwa ingqoqo sihlala emganeni sibizwe warawa albube. Mina never mina. Bafazi mina ngishilo nginimele ngithi cha. Hayi ngithi wo ke bafazi. No. Mina nje kumele bonke abafazi abafela ukuthi amanceza afuna enza umathanda kubeka amachanca uma wena uke wakhwehlela nje inceza sekufuna uchaza unyaka wonke cha mina ngikhona ngithi cha ngabafazi ngithi no ngithi hayi bye wawungekho ngiqondo wawungekho mhla futhi ngihambisa isuitcase awukazi uposte lutho ngokuthandana kwami nomashezi namhlanje njengoba sekuvela isithombe salona wesifazane obengena umoya kusho ukuthi mhlawumbe ungabe ungadilala ngabe umoya kanjani sokuwena osuposta qala usuthendisa izithombe usuwenza yonke into le ngoba manje sekufuna mina ngivele ngumuntu ongasona isibonelo esihle ngiyochaza kuze kube lento ngichaze nihlanganaphi vele nini hey phumani nje kumina ngiyekene phumani kimi omunye uthi phutuma fudla nisibonele esihle kithina ninosisi mashutula manje thina ningayenzi lonto sesizobukela hayi anibukele kwezinye izinto ake nithole noma ezinye izinto noma ngabuka lezi drama lama amandiya lawo nerupha lawa akhuluma isiZulu nakhona kuyathandwana ngeke ungayitholi into eyisibonele esihle makukuthi kanti mina nizongichazisa ngisho izinto ezo yazibhodi mfethu into elula kanjani nenzeke lapho mfethu sivakashela ukwazi nje uyenga kusho ukuthi mina ngihlalele la ngihlalele khona nabanewethu nodadewethu ukuthi kujatshulwe kumnandi abebe lapha naye kwamaqumbi bayibonile indaba ebiyenzeka lapho bekujatshulwa kanjani kusho ukuthi udadewethu lona futhi naye angifuni ukumsola mina udadewethu uhleli la kanje esitulweni ukhuluma nabangani bakhe nje lapha akhuluma khona indaba ayikhulumayo ugcine kungekho umuntu uma igcina ngakho umuntu uyaxoxa uma esesuka kusho ukuthi uma esephenduka vela sephendukela kuwena kanti uphenduka sengihleli mina la unyawo lakhe bese lwezenjani lubo mina kanti sekukhona lezi intathelo ezibolile intathelo ngathi intathelo ingafana nohlaka production intathelo noma zingafana nobhanyazile kanje TV hayi ezinye intathelo kukhona intathelo eseyicuphe ngecamera lapha zicupha futhi ziyidomu ngoba ushutha exactly lapha nginasisi sosa ngalakwethu soswa ungadini yabo sikhombe sengivuka ekseni siya trend yabo naye umntakwethu ngenxa phela isikhwele naye nokungithanda ngeke ngithi ngiyamsola ngokuthi mhlambe elwe ngendlela alwa ngayo yabo but nje igama lilonke ngicela nehlukanise unyaka niyeke ukwehlukanisa mina nomntakwethu anihlangene nokuthi lapho umuntu obekhona kwamaqumbu ungibonile ukuthi mina bengihamba nobani uyazi futhi ukuthi ngithe uma sengingena etaxini lele besifike ngalo ngahamba nobani uyabona so nje phumana kumina vala futhi nawe lento le vala what kusho ukuthi mase sephenduka vela sephendukela kuwena